We warmly welcome you, father and mother. Emakeba, Enjabezita, Zulu Gabalandela Kukulandela Ikoma Samatoda. Wena omnyama ondele simhlophe. Ehamba nomama uManyoli. Umathelela, uMatita. Wena watita inkosi. Siyabonga. Fulani amasang ukuze isizwe esilungile esinamaselo eqiniso esingena Zinkathazo ungigcine Nkosi sangilingwa isilingo ake ungigcine yebo ungigcine Nkosi. A church with an open door and a burning message. Welcome home, our beloved overseer. The CYC